Bafowethu, ngiyabingelela, elami igama lami nguSiphiwe ngwaNtombela. Bafowethu, hey, bafowethu, ngicela ungathi ungakhohlwa ukusubscribe. Awuyichaze lento, uthi yini inkinga? Asinaki mfethu, kunensizwa lana engumakhelwane wami. Hey, imilando umuntu wayo, hayi hayi hayi. Yabo nje ngimbonile efika mfethu, ngathi sekuyizo lezo. Ngazi noma uyakwazi ukubasiza abantu abakanjalo, ngeke ngisamuka. Manje nifuna ngikusize kanjani? Angazi futhi, uzobona nawe usuzidla. Ngike ngibone usiza abantu lana mfethu, nami bese ngicela ungisize mfethu. Ya, manje Ngoze ngingene esilingweni, umuntu wami uhlala kude kabi-ke nje, ngiyacabanga. Oh, manje uzongena esilingweni wenzeni? Ngingena esilingweni ngize ngithathe u-R50 wami wokugcina, ngilapha ngingasakwazi nokhoza ngemali yerent, ishoda imali yerent. Nalapha awusho ngani ukuthi uzongena esilingweni uyisize? Hayi hayi, angenzi. Hayi, kumakhaza bo, hey. Yebo, Khumalo. Ngophendulisa amatasa ngamabhodlo kusemini, wenze njani, niyaphila ngane zakwethu? Awu, Kwethu. siyaphila qhawe lakithi, njani? Awu, Hayi, ithambo. ngiqamba amasawa, Ithambo ngiqamba qhawe lakithi. ngizwa kini. Ya. Oh, umama bese ngimtshelile baba ningadinwa ngomhlawumbe ngamthwebulo kanjena, khona umsebenzi esiwushuthayo uzovela ngesonto elizayo, ngenyanga ezayo kumabona kude, yabo. So sihambe nje sibuza abantu impilo ukuthi njani, mhlawumbe naqala nini mhlawumbe ukubambana, sibe nenhlanhla kakhulu ke, kodwa sihambe kahle kahle sishutha abantu ngawane endlini, kodwa sibe nenhlanhla sathola ukuthi hawu, kanti kuhle kangaka. Le nto ngeke ngiyenze ndawo, Usathe akho ubambe lutho ifoni ma. lapho. Hayi mama. Ya. Kodwa abantu besifazane bahlale isingabaza njalo. Mina nje ngimsulo obungibona nje. Awungoma inhlamvu yelanga iphezulu nje ephakathi kwamabili, cha, ngike ngacosha mina wethu. Ngoba ubona phela ihlathi izivakashela indlebe, sengide ukucosha cosha. Ubona ngisho ebusweni usuziwa woglow. Kwanawe uyambona na usuleke kanjani. Phethene kahle nomntana womuntu. Kodwa phela kunento engaxoxelwa abantu, uyozuhalela ufuna ukuzozwa nje, hayi angifuni leyo nto leyo, angifuni leyo nto, singaxoxeli. Hey, awukube isevuliwe bafethu, ivuliwe manje. Hawu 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 hawu. Hayi cha, umuntu mfethu right, yazi. Masho Manje uma ngikhipha, ubani ozothatha ucingo lwami? Ehe, ngizoyisherisha. Nizoshintshana, Ngizoshintshana ngayo. Ehe. Wena ungivulelayo nje. Wazathembeka kodwa hayi Mntungwa. Nguvulele. Mntungwa. Vulela amashoba. Hayi Mntungwa, hayi hayi, hayi. Ngiyayivula, Hayi. ngiyayivula-ke, Hayi, ngiyazikhipha Mntungwa. isikhwa. Hayi, uyinkunzi Mntungwa. Cha, kufuna ivule Ufuna iphathini. iphathini Mntungwa. Ya, une-password ya, ngisho manje ya, ya. sizobona phela okuphakathi. Ya. Oh. Awukwazi. Ngicela ungayenzi, ngicela ungayenzi.